Ukulalela kwesicelo sebheyili kuhlehliselwe ulwesibili nolwesithathu njengoba umbuso ubusafuna ukuphosa imibuzo kumphenyi waleli cala kanti phakathi kwababethamele leli cala ungqongqoshe wamaphoyisa ubhekicele. Nobody doesn't want justice. If they want justice, who doesn't want justice? We all want justice, not necessarily because we want justice because we are here, but as the Minister of Police, the Minister of State Security, the Justice Cluster, that's the name of our cluster, is a crime prevention in the Justice Cluster. Buthe bufika nje upholi beEFF bahuba amaculo avusa uhlevane kanti ngakolunye uhlangothi lwamagceke eNkantolo abanikazi bamaplazi baqale babikela umdali ngosuku lwanamhlanje obelibonakala ukuthi luzobanzima. Behlasimulisa umzimba ke ukubukana ngeziqu zamehlo ngaphandle kweNkantolo. We're not here to cause any tension. You can see we're singing peacefully. If they want trouble and push us, we're going to push them back. It's as simple as that. Nophiko lwentsha yeANC lubonakele eNkantolo. We are here to protect the image of our police, the image of our magistrate courts. Lezi nqushunqushu zadalwa ngokubulawa ngesihluku kukaBrandon Horner owatholakala eshonile eplazini iDirup eFree State ngomhla zimbili kwephezulu kanti amaphoyisa athi wayelimele ekhanda kanye nasebusweni eboshwe ngentambo entanyeni wasefaselwa esigcotsheni. Kwatholakala ummese endaweni yesigameko kanti imoto yakhe yohlobo lweToyota Hilux yatholakala inamanembe egazi. Abasolwa okungosikwetje Mahlamba kanye noPete Mahlaletsa baphinde bavela namhlanje eNkantolo bezofa isicelo sebheyili. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC. Kusenjalo abalimi abebubuthene eSenekal eFree State banxusa uhulumeni ukuthi yaxazulule lenkinga yokubulawa kwabalimi ngesihluku. Bebeyolalela isicelo sebheyili sabalisa ababili abasolwa ngokubulala umphathi wePulazi oneminyaka ngamashumi 21 uBrandon Horner. Amaphoyisa abengagayelwe imphako. Labalimi bebeqhamuka ezindaweni ezahlukene ezezwe belibhekisa Senekal. Bathi ukubulawa kwabalimi kubeke engcupheni ukongeka kokudla ezweni. Bakhomba uhulumeni wezwe ngenjumbane ngokuthi nguye ongabhekani ingqona lenkinga. Uthi bakhona abantu abamnyama babesekayo kulokhu wathi futhi akeneme ngokuba khona komholi weEFF kule ndawo. Usihlalo wesigungu esiphezulu seDA naye ubekhona. Ukugxekile naye ukubulawa kwabalimi nodlame olubhekiswe kubo. People who are calling for violence, people who are calling for killings, people who are calling for taking up arms will destroy much more than they realize in the heat of their rhetoric. Labalimi bathi zonke izakhamuzi zakulelizwe kufanele zibumbane zilwe nokubulawa kwabalimi.